Ngalobola ngembuzi wesoka lami wawenza amanyala, wawenza amanyala. Walobola ngembuzi wesoka lami, iwalobola ngembuzi wesoka lami. Kuyisiko kukulandela nokuhlonipha amakhehla nezalukwazi ey'ngasekho, kakhulukazi uma uzongena esibayeni uthathe iy'nkomo ngoba nhloso yokuyofuna umakoti noma ukuyolobola umfazi. Njengoba indodana iphuma nje iyofuna umfazi le ekudeni, kufanele mayiqale ibikele amakhehla ala ekhaya, ibikele ubaba wakhe nabo bonke abanye abayithandayo izinto ezinhle ey'fana nalezi eziqalwa ndodana, ukuze leyo nto sibe nethemba lokuthi noma kanjani izophumelela, ingabi nokonakala phakathi nendawo. Uma sengasuka nje siqonde lapho la siya khona kulowo muzi siyokwenza leyo nto ingazange babikelwe abanini bomuzi nento ngokwethu kwesintu nenkolo, ngeke kuphumelele. Kodwa njengoba seqale la kwabikelwa abantu abadala, nethemba elikhulu ukuthi kuzophumelela. Sinikezile ukugingeliza kwazi ukudosha noma ufuna iphume kuthina abakhokhi. Cha, bengibuza nje, hayi kahle. Kungenzeka phela thina sikhiphe i-1000 kanti wena ufuna ukukhipha 10. Ngoba phela Hayi, ukhona. uyayazi ukuthi ungayigejeki so angeke sibe kwethu ngabe ubhekene umhlolo. Nathi ngeke simrobe. Inkomo zangokuphekwa lezi. Manje sekufika isikhathi sokuthi kuphunywe, kuthathwe impahla, kuhanjwa nayo, kuyahanjwa-ke kuyiwa lapho njengoba kucelakala ukuthi ophewa no okhulu obaba bonke baphume bahambe nomkhongi, nangu umkhongi ngale, baphume bahambe nabo baze bayofika ey'ntabeni zakoGoli, bafike baphumelele bagaphana nengxabano ezoba khona phakathi komkhongi nabo abasemzini laba esoba hlukumeza emzini wabo. Siyocela isihlobo esihle, kube khona ukuzwana kuze kube kuyabuya ney'ngozi-ke endleleni. Nisigadele iy'ngozi bamvelase, kungabi khona ngozi ezokwenzeka endleleni. Umkhongi nahamba nabo bahambe ngokuphepha baze babuye ngosuku ababuya ngalo, bazofika la bephephile. Lapha. Kazitha Oxhumane. Sizocela isihlobo esihle. Zozulu. Sizocela isihlobo esihle. Bangazitha. Ncochobele, sikhulekile ekhaya socela isihlobo esihle. Sithunywa bakaphewa. Siphethe zonke ezenu yize ke sezahlala konke beyikhanya ilanga ngoba ibaya sezamile imbuya. Sunya bakaphewa. Azanga kabi size ngobuhle. Ningashayi. Yebo. Ukuthi nizofunani? Awu. Wena komkhulu sizocela isihlobo esibi. Sisuka sithunywa bakaphewa. Bathi kunembali enhle eyabona bakaphewa la ekhaya. Yebo. Hayi. Bathi ngizwe-ke ukuthi bathi kancinci. Yo. Hey. Ngiyakhele ubaba. Awushongo ukuthi Uyasivalela. Hayi. Kuzomele hayi lana kuzomele ngibuyele emuva. Nami angeke awushongo nje bese umhlaba. Hayi niza kahle mara hayi azange ngisho ukuthi ngenani. Ubuvula igate. Ngithi nje hayi niza kahle. Uyabona ukuthi manje livulekile mara Kakhulu. angingeneki. Yeah, Yeah, hayi akangeneki bantu abadala. Akangeneki. Akangeneki. Siphinde futhi. Hayi ngiyaphinda tata. I Insizweni ngizoma zama ukushela kodwa zahluleka. Wena uthembisile ukuthi uzoletha umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Dani ngicela uthumele umalume bezoletha inkomo. Ungakhohlwa nokuphatha amamila amabili emvula mlomo. Ngithi uNkulunkulu mengakithi akekho ongamelana nathi. Uthando lwethu lomelele angeke baphike nathi. Soyibamba njalo dali, soze siphumelele dali. Soyibamba njalo dali, uthando lwethu luphumelele njalo. Darling, mamba bambe, angifila file. Darling, mamba bambe, angifila file. Amamela darling, lalela. Mina ngiyasifela ngawe, mina ngiyasifela. Zenzo zami dali dlula ukwenza mina ngiyasifela. Nhliziyo yami dali ishaya ngamandla dali uyayizwela. Ngiyasifela, nawe uyayizwela. Awu ngiyasifela, dali uyayizwela. Awu insizweni ngizoma zama ukushela kodwa zahluleka. Wena uthembisile ukuthi uzoletha umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Awinsizweni ngizoma zama ukushela kodwa zahluleka. Wena uthembisile ukuthi uzoletha umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Awusukani madoda. Elikhaya lonozulu lombafana lomfumana osothobela inkonjane ezimnyama kube kuhle mkhwenyana kube chosi kubele kudede ubumnyama kuvela ukhaya namhlanje ungunyana welikhaya ngizele ngembambo namhlanje ndizala umntana omnye sebebabini. Ndiyabulela mkhwenyana, uyamkeleka kweli khaya lonozulu. Ungangena ngoku uyowumentla ukokwenu apha mkhwenyana. Enkosi. Laba masokala. Namhlanje-ke ngijabule kakhulu ngoba nangu umkhongi nomphelezeli wakhe sebebuyile bazo-report ukuthi bahambe kanjani lami bethunywe khona. Hayi, bayasho bathi hhayi, noma kube khona lobo mzimana, kodwa ekugcineni bakwazile ukuthi bakhulumisane nabasemzini, kwenzeka lokho mebeyokwenza, balobola, baqeda, kwagcina sekumnandi, ngoba phela uma kulotsholelana kuba khona lezo hibe, kunqakiswane ngokuhlakanipha khona, kodwa kugcine kuvunyelwene. Babuyile-ke bazongilethela iripoti ndiwabe la namhlanje. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ngoba sengiyazi ukuthi bamlandile umakoti, sokusele nje ukuthi simthathe ngokusemthethweni, ebese ekwazi ukuthi anginike nenkomishi yesobho, ngijabule. Ngibonge kakhulu. Nathi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga le ndlela eniyihambayo eniyithathayo sifinyelele kuyona, so sibonge kakhulu kunina. I wish ingaqhubeka kanje, ningadinwa umuntu uma ebuza, nanokuthi nishaye satshanana ebafaneni abafana nathi kanje, nishaye ngathi nontanga bethu, noma singabona ontanga benu ngokukhula nangokwenza izinto, kodwa ningasibandlululi, niqhube nje ngendlela eniqhuba ngayo. Ngibonge kakhulu indlela enenza ngayo. Nanokuthi nje ukufunda yonke into uyifunda ngabaphambili. Funa nje hlezi nisifundisa ngoba khona singakwazi, uyayibona loo nto, sibancane mfethu nje, ningathi ngahlezi nisifundisa, nisiluleke, ngoba ngiyohamba nawe ngelinye ilanga nje ngifike phambili, ngifike ngimoshe, kanti wena uyayazi into. Fanele ungitshene kusala, ungifundise ukuthi umfana kwenziwa kanje la, umfana kwenziwa kanje la, uyayibona loo nto, ukuze zonke into hleli ziqondile, izinto hlezi ziqondile. Sibonga kakhulu madoda ukuthi nathi nibe sibonelo esihle kuthina, sizogana noma imali ingaphelele, kodwa nje sizogana. Usaleleni Finqolwe kuphunyo Finqoselekhaya Usaleleni Finqolwe Kuphunyoko Finqoselekhaya Usaleleni Kuphunyoko Finqoselekhaya. Finqoselekhaya Ngihlale ngizwa kushaba Ngeke ngibawule Ngihlale ngizwa Ngeke ngibawule Ngihlale ngizwa kushaba Ngeke ngibawule Ngihlale ngizwa Ngeke ngibawule Ngihlale ngizwa Ngizwa kushaba Ngeke ngibawule Ngihlale ngizwa Ngeke ngibawule Ngihlale ngizwa Yukhoma saskenje saskenje Suniwanga Suniwanga Saskenje Suni Yukhomanda saskenje Saskenje Suniwanga Suniwanga Saskenje Suni Yukhomanda saskenje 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 Suni Yukhomanda saskenje Saskenje Suniwanga Saskenje Suni Azo. Awusangoma. Ukamngaka. Hawu Sibari. Nangu umakhosi. Ngeke ngikubambe. Sibari, uwazi kanjani ezingoba wayibamba wadlula wonke umuntu, wazi wangena ngale ndlela le ukuthu wavela Vale vale. Angithi uyabona uma ngabe sesisiyavakasha Ngigade nje sithi waqa lezi zinto lezi mase sikhamba ngalo ungazi umhlathi uyizwe le nto esikhulumayo mase singasingaxoxi mase siya lapha kwalamlani sihleli sihlangane siyibona amagama Ngeke esiwakhe ukhuphuke nomunye usheshe umuntu, ungene Sibari, bengakulindele Usheshe Sibari. ungene. Sibari, siyahamba nawe. Siyahamba nawe. Awunzima kakhulu ngiyambona. Ngafika kwakhe ngelila Ngizokufonela mama bese ngihamba. Wemancane Kodwa ade mama ngizomtshela kodwa ngifuna ukuyixoxa nawe ngendaba ka-Ade. Wemancane wenza Lapho ngifuna ingoma-ke sesengifuna la phansi sengifuna la phansi duma izulu-ke lapho ngithi wemancane wemancane wenza Uyazi umkhwe wami umfazi omdala kade ngitshela abantu elizulu uyalishaya. Wacisha ugesi kwakhanya amakhamera. Akhoshwa one. Hayi hayi kakavuki. Ngoba isikuthiwe uyayisumela, uyazenzekela. Awukho. Ngawala omkhulu nje ngicela esihlahleni. Sumnandi esihlahleni ingasabuyi. Wemancane wenza. Usiyaphi? Wemancane wenza. Ncane wenza. Wemancane wenza. Wemancane wenza. Ncane wenza. Awunakuchitha mkhulu, mkhulu, nakuchitha ukudla kwakho phansi. Lapho uzophela. Yebo baba. Phakamisu sefe. Manqele, ngithanda ukubonga nje kubo bonke bebesingathile ukusuka kulesihlanu siqala lo mcimbi ebesiwenza siwuphetha namhlanje, ebebekanye nathi basibungaza umcimbi ube impumelelo. Sesiyabonga nje ukuthi nakhu manje sesifike ekugcineni, sagcina siwunqoba, ngoba namhlanje sesizenzela nje ngoba sibuye ekuhambeni noma sesiqedele sibuye nakho la sisuka khona. Kepha siyabonga njengalokhu besihambile siye la besiye khona emzini abantu, siyokhuleka, siyocela ubuhlobo obuhle okube impumelelo. Ngibonga abafowethu-ke bebengimelele phambili, bekuyibona babengenzela lowo msebenzi. Ngithi nangelinye ilanga bangadikibali, nakwabanye baphinde bakwenze, ngoba basebaningi abafowethu abangapha emva kwethu abasafuna ukwenza kona lokhu ebesikwenza izolo. Sikugqamisa nje okukhulu ukubonga kubafowethu, ukuyimisela kwabo, ukuyiphatha kahle kwabo, nokufike bakwazi ukwenza lento ebesiyiqala ibe impumelelo. Danko.